Sanibonani bafundi, we are going to read a summary of the book Izithuthi. Sizofunda ukufingqwa kwencwadi ethi Izithuthi. Izithuthi, as we know, means modes of transport. Ngamaholide ngavakashela umalume edolobheni eBhayi. Izinto zokuhamba zaziningi ziphithizela. Kwakuthi uma sengiqede ukusebenza, ngelule izinyawo. Ngangihamba ngezinyawo ngiyovakashela abangani bami. Ngesonto sasivuka silungele ukuya esontweni. Umalume wayeyigosa kuleli sonto. Sasingaphuthi, isonto laliseduze, sasihamba ngezinyawo. Ngangiye ngikhumbule ibhayisikili lami ekhaya. Ngigibela ibhayisikili uma ngiya esikoleni ngoba sikude. Umalume wangivakashisa edolobheni. Sagibela itekisi. Umzala wangivakashisa lapho kunezilwane khona. Sagibela ibhasi. Umakhelwane kamalume unemoto enhle ahamba ngayo uma eya emsebenzini. Umalume unendodakazi esebenza phesheya. Ihamba ngendiza uma izovakashela umalume. Umnini sitolo wangakithi uneloli afaka kulo izimpahla zasesitolo. Lamaholidi ngawathokozela kakhulu. We have come to the end of the summary of the story Izithuthi. Sesiqedile-ke ukuthi sifunde ukufingqwa kwendaba ethi Izithuthi. Salani kahle.